Sisothu kahle kahle. Mina kahle hle nje. Uba kahle kahle fana datshukela wena yawa uthisha. Mina ke sisona. Bengisebenza esaluni. Kodwa nami angiphelele umsebenzi tu wena. Ngalimala njengoba ngisky vodka nje. Tu wena. Mina ke sisona mina ngikhathele ngowena. Nami ngikhathele wena kodwa kusalayo. Ufuna ukwenza njani? Ngifuna ukubuyela empilweni yami, ngifuna ukubuyela. Nami ubona ukuthi angifisi mina ukubuyela empilweni yami. Nami ngikhathele wena. Futhi ngingabonga kakhulu uma bengakuthatha. Ngithi uma ngiphuma yona endlini uthini? Ngiyanibingelela nanke babukeli be-Black Life TV kuhlelo esibizwa ngokuthi Enough is Enough. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So-ke ngaphambi kokuthi size sifinyelele kwi-story sanamhlanje, ngiyafisa ukuthi nginazise nge-special somaka Enzo esizayo ngomhla ka-3 kuyela kumhla ka-10. So lesi special lesi esomaka Enzo esabantu besifazane abanabantwana. Uthola ukuthi lapha ekhaya unomntwana uzalisiwe wasushiya kanjalo, ubaba akayibhekelela ingane, akayondla, akenzi lutho. And sonke siyazi ukuthi kubhlunga kangakanani benithi ni happy nonke nomuntu wakho, and then bese kukhona umuntu wesithathu okumntwana, ubaba wengane usevele ushaya khona. Akukho right lokho. Not ngoba nakho sifundisa ukuthakatha, asifundisi umuntu ukuthakatha, but amathumbu akho mfethu uma ukuthi uyazazi usuzele wabhekelele. So-ke omaka Enzo bazosithinta ku-062 219 7748 kusukela mhla ka-3 kuze kuyoshaya umhla ka-10. So-ke asike size kwi-story namhlanje ukuthi ingabe sihamba kanjani. Sabona kunjani? Yebo, nginjani sisana? Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi ukuthi uma bani nanokuthi usuka kuphi? Oh, mina nguMahadebe, ngisuka eMayville. Ukhulela eMayville? Yebo, ngikhulela eMayville. Alright. So-ke ngicela ungichazele ngempilo yakho kancane nje. Bekunjani ekhaya? Besinjani isimo? Ukhuliswe abazali bebo bawu-2 noma oyedwa noma mhlawumbe bekugogo nomkhulu? Oh, ekhaya sibathathu. Umfowethu omdala bese kuba usisi wami bese kube mina ukugcina. Ukuvala? Nguvala mina. Okay. Mhlambe abazali bakho indlela abanikhulise ngayo ikhona into okhala ngayo ukuthi hayi mina bengingathandwa, bekuthandwa nje usibanibani ngoba nakho mhlambe yena enze nani noma abazali bebenza sure ukuthi bayazama ukulinganisa nonke? Okay, abazali basikhulise kahle ngokulingana, sonke besilingana, besiyingane nje sonke sifane ekhaya. Okay. Ikhaya futhi belifudumele, abazali bebesebenza ku-right ekhaya. Oh, okay. Okay. Abazali ke basweleka kwaqala ke inkinga. Yes. Ziqala nje nibathathu abantwana. Yes. Seningane zenu nani noma? Sesinengane zethu nathi. Okay. So, ngicela usichazeleke ukuthi uze ngani la ekhaya namhlanje, kwenzakalani? Okay, la ekhaya ngize ngoba ngizokhala ngomfowethu okwakuyena esesiphila ngaye ekhaya ngoba abazali bengasekho. Okay. Yes, umfowethu wayesebenza kahle ngoba thina bathi abazali beshona nami ngangisake esikoleni angithola ngithuba lokuthi ngiqhubeke ngifunde. Yes, kanti yena wakwazi ukuthola abazali besakhona. Okay. Manje umfowethu inkinga yakhe ke manje akasabuyi ngasekhaya. Okay. Ekhaya besibheke yena konke besazi ukuthi makukhona yena kuzokwenzeka konke ekhaya. Oh, yena umuntu obelibhekelela financially. Yes, yena obesiphilisa sazi ukuthi makukhona yena nje konke sikhala kuyena kuzokwenzeka. Umfowethu ke ube uthisha efundisa. Ku-right nje impilo yakhe i-right, enomuzi yonke into, enayo yonke into kodwa engalikhohlwa ekhaya. Yes. Wahamba nabangani bakhe ngoba ubeyishayela oluphuzo oludakayo-ke. Singenankinga futhi nalo ngoba thina ubesenzela asinankinga menza lokho. Ngenye imini wahamba-ke nabangani bakhe kwa-right, wabuya ekhaya elokhu ehamba nabangani bakhe ebuya ekhaya. Shuthi wahlangana nosisi ahlangane naye laba bekhuzisi laba ekuhambeni wabo, bahlangana bathandana indlela abathandana ngayo. Wagcina usisi esehlala naye emzini wakhe, ubhuti waqala esexega-ke ekhaya. Sengasafika ekhaya sithi masifuna izinto uphendule lo wesifazane kwesinye isikhathi ubhuti angafuni ukusenzela. Sesizama nathi amatoho lapho nalapho ukuthi sikwazi ukuphilisa ekhaya. Okay. Yes, ubhuti-ke wahlala-ke nalo sisi sesiyezwa-ke ubhuti usengene ey'dakamizweni.
ngokuhlala nje nalo sisi ubehlala yedwa e-right. Yes. Sengene ey'dakamizweni ubhuti waphela umsebenzi. Akasasebenzi ubhuti, sesizwe into ey'ningi ngaye azenzayo ezisithusayo Ngenxa yedakamizwa. ngenxa yaley'dakamizwa zalo sisi afika nazo empilweni yakhe. Okay. Yabo. Ish. So ngaleso sikhathi niyakwazi ukuvakashela endlini kabhuti niyombheka ukuthi kuhamba kanjani ngaye nikhulumisane naye. Sasifika ekuqaleni ubhuti sifika esamukela. Manje masifika sificana ngosisi. Seyasimisa akasafuni singene sekuyikwakhe lapha nobhuti kwesinye isikhathi simbone emgaqweni usuke ebhizi nje naye emgaqweni. Akanaso isikhathi sethu akasazi nokuthi uney'ngane zabazali bakhe ayishiya unobafowabo unodada akasayazi loo nto nje. Nathi sisinto engekho nje empilweni yakhe. Unazo ingane ubhuti nezikhona ehlala Ubhuti unayo ingane iyodwa ihlala noma wayo nayo iyafika nje kuthina iphinde ihambe ngoba nathi isimo sikanje asikwazi ukuthatha ingane yakhe sivise yakuthina. umngane ntwana. Umntwana wakhe una 10 years manje. 10. Yes. Mhlambe umuntu ona-10 mdala usungakwazi ukukhuluma naye. Awukaze mhlambe umcheck indlela thizeni ukuthi imbulala kangakanani lento ukuthi ubaba wakhe ufocusile edakamizweni and uphila le mpilo ayiphilayo. Hayi asingazi inkosi yami ngimbuze. Awukazi ucheck ukuthi ufika kanjani. Because mebuza ukuthi uphi ubaba thina siyasho ukuthi ubaba uyosebenza. Into esisho ukuthi methi uphi ubaba sithi hayi ubaba uhambile uyosebenza. Asingeni kakhulu endabeni kuyena. Ish. Mhlambe ngabe ubhuti kusakhulumeka kodwa naye ngiya-understand ukuthi uyavimba usisi uyahlala naye. But awukazi nje uzuthole nethuba elincane mhlawumbe umntshontshe ukwazi ukukhulumisana naye mhlawumbe ufake emqondweni wakhe indaba ye-rehab nani noma mhlawumbe ukuthi ghost inkinga umuntu mengafuni ukuyiyeka idakamizwa ngeke uzumtshela uzoziyeka only if uye sekusuke kuyena. So uke wazama ukucheck ukuthi yena emqondweni wakhe umephi uyafisa ukuyeka noma afuni ithini into yakhe. Ngake ngahlangana naye nami ngangiphumela etofeni ehleli nabangani bakhe ngambiza ngakhuluma naye ngambuza ukuthi yona impilo ayifunayo wathi nawe usekhathele. Akasafuna. Yes wathi nje naye usekhathele ngambuza ukuthi if ukhathele awubuyi ngani ke ekhaya. Yes. Uzama ukuthi silungise lonto ke sopatanisa ngendlela esipatanisa ngayo kuloko ukuthi wena usukhathele uhlaleleni la uvela khala ukuthi angikwazi ukumshiya lo muntu. Bashadile ngani? Abashadanga nje bayijolela ukuthi bayikipetele ngasho kanjalo. Okay. Yes akakwazi ukumshiya lo muntu kodwa futhi uthi ufuna ukuphuma kulento ngoba ngaze ngamsuggestela ukuthi okay sizozama ukuhlanganisa imali ke sikuleyo ke uye kwi-rehab usizakale sizama ukuthi sikubuye sikutholele futhi isikole ubuyele esikoleni. Uqhubeke nempilo yakho uyavuma masikhuluma naye uyasizwa futhi kodwa kufanele kwenzeke masifanele senze akwenzeki kodwa nje mawukhuluma naye niyazwana futhi niba sepage nelilodwa nizwane nje ukuthi okay hayi athembise futhi naye ukuthi hayi ngizobuya ekhaya ngizobuya hayi useqedile ke lapho. Sure. So uthe umfana omdala noma sekulandela umfana noma kulandela intombazana sike kube nje uyena omdala ekhaya oyinhloko ubalo uphathe nendawo usiswami uphathe nendawo umtshelile yena ukuthi uza la. Yesu sesami ngimtshelile ukuthi ke usesami imphatha kabuhlungu lento wathi hayi angihambe mina because yena imphatha kabi nje because bona bakhula ngcono bakhula balamana eduze so bakhula bo2 mina ngithe ukuqhela. Okay ukubona. Sure. So ngiya-understand ukuthi okay manje ubhuti wanishiya kwakusenzima kakhulu kunina noba uthu nosisi wakho. So manje niyakwazi ukuyiphathela neyihlanganisela. Okusho ukuthi hayi ngoba nakufuna ukuthi ubhuti akabuyele ukuthi aqhubeke anondle ngendlela kade yenza ngayo wena unendaba naye ukuthi isimo sakhe asibe right kodwa hayi ngoba nakho ukuthi alikwazi ukuzihlanganisela. Okay asike sizama ukukhulumisana naye angazi umuntu olidamizwa sometimes ukakuvumele nje abantu chaza nje uyavume yonke into athi okay ngizolungisa ngizokwenza izinto zibe right ngiyafuna nami ngeke kodwa uthola ukuthi I think into ebalekile manje kokuqala ukuthi ahlukaniswe nosisi lo kuyima kuzanywa yena. So wena
willing ukwenza nanoma yini for umfowenu. For umfowethu nje ukuthi abuyele abe umfowethu waseqaleni akwazi nokunakekela ingane le yakhe ngoba iyamdinga ingane iwumfana iyamdinga ubaba. Asikwazi khona izinto esingesikwazi ukuyikhuluma nengane yomfana ezidinga yena and nobaba akasekho ngoba ngabe sithembele kuyena ukuthi okay ubaba uzoyithatha ayicathulise ingane nalapho nalapho. Okay. Ithi ngimlande asondele sizama ukuthi sikhulumisane. Okay. Mbuka lapha ekhaya ngicela ungakhohlwa lapha ekhaya ukuthi kune special somaka enze kusukela mhla ka3 kuzokushaya umhla ka10. Njengoba ngisho ke ukuthi kukhona izinto zabantu besifazane nale product le yokuthi if ubaba wengane akayondla ingane not ngoba nakho simfundisa ukuthakathisa cela ukugcizelela lokho asifundisi umuntu ukuthakatha but ubaba nobaba ozaziyo ukuthi uzele ingane kumele ukuthi ayondle angadidelele abanye abantu ukuthi bamondlela ingane yakhe because yothi masikhulele ngane kuqondana nokuthi ifunde ibe right masisebenza noma isilotsholo mekuthi wesifazane banakho ubaba ukubuya bezothi hayi phela ingane yami le ngicela ijazi lami ngicela ini kodwa uzange uziwenzele ukuthi ku wrong lokho if uyazazi ukuthi uzele nakekela ingane yakho ungazoshawela induku le ekhona ku special somaka enze so nizosithola ku 062 219 7748 akhona ke namanye ama products but especially sikhona njengamanje soqala umhla ka3 March kuyoshaya umhla ka10 so ke ngicela usondezela yena sikhulumisana naye. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Bathi uFebruary inyanga yothando. Nathi ngoba sithanda wena, sikwenzele lamakhombo. Ikhombo yomama inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, inamathela, nepin code, ikhuphula istofu isibeke kusikisi. Kunekhombo yobaba, inesikhafulo, isibambelelo, idliso, iziwasho zamabhadi, nenhlanhla nogazi, umvusankunzi, iyaqina idonkepiri, uqina umthethe endlini. Ukuze ufake i-order sibhalele WhatsApp ku 076 349 6631 noma usebenzise inombolo ethi 062 219 7748 noma uzizele mathupha kwifamasi yethu ekushop number 87 ku Queen Street eThekwini. Khumbula ikhombo ngayinye ingu600 uthenga okukodwa uthola ku5 mahala. Especially sizoba khona ukusuka ngomhla ka1 February kuya kumhla ka28 February. Izimpande zama-Afrika sisebenzisa amakhambi esintu kokulapha. Uhlangene ongoti nezinjula buchopho kwezokulapha ngesintu ukuze silaphe wena. Phinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo lesibiza ngokuthi Enough is Enough. So ke umfowethu uvumile ukuthi abe nathi and ngiyathemba ukuthi sizokwazi ukuthi sikhulumisane sizwaneni siphume la senze ngale ndlela sobe sinqume ukuthi singenza ngayo. So ke sike sizwe sibone ukuthi sizohamba kanjani. Sabona njani? Yebo sawona. Uyaphila? Ngiyaphila. Ngiyaphila nami. Ngicela ukwazi sibonga. Mina ngumhlengi Hadela. Hadela. Yeah. All right. Uyamazi umhlengi naye? Yebo ngiyamazi usisi wami. Sisi wakho mncane. Yeah. Uyamthanda? Kakhulu. Okay. Wakade ugcineni nje ukumbona nibonde nonke nihlale ndawonye nixoxele nje. Sekunesikhathi. Sekunesikhathi? Yeah. Yini nihlukanisayo? Into esihlukanisayo ukuthi ngisahlala ekhaya. Okay. Uhlala endlini yakho? Senginendlu yami. Okay. Endlini yakho uhlala noba? Ngihlala nentombi. Intombi yakho? Yeah. Senawo umntwana? Oh, all right. So usisi wakho omncane ubhalile kuhlelo lithi Enough is Enough. Akekho right. Kunezinto eziningi afisa ukuthi azikhulume nawe nafisa ukuthi azicele. Yeah. Wena. So ungitshelile ke ungakafiki ukuthi usajwayele ukufika ekhaya, usamningi ekhaya, ububabhekelela wenze sure ukuthi bazolala bedlile njengobhuti omdala and abazali abasekho. So uthi bese umzali wabo nosisi wakhe amlamayo yena ngoba uthi 10 bathathu. Yeah. So uyachaza ukuthi beningeveni right nonke ubakhombisa uthando ubabhekelela ubanaka njengobhuti omdala ubabheka njalo but uthe uye wahamba isikhathi kwancipha ke lokho kwalokho ekuncipha wagcina ungasafika ekhaya ungasababhekeleli. So bathe nabo bekhula babona ukuthi baphanda kanjani ukuze bezolale bedlile. Kodwa ke wasengichazela ngokuthi ikhona into angekho right ngayo, worried ngawe, khona into emhlukumezayo
indlela isimo sempilo yakho manje esihamba ngayo asimjabulisi. So usukumile-ke njengosisi omncane okuthandayo wasethi kungcono avele abhalele lolu hlelo, akasho ukuthi uma ebhalela la ufuna ukubukanisa ngawe ebantwini, mhlawumbe ufuna ukuzenza ngcono, mhlawumbe ufuna nje akafuni ukwenza into embi, akafuni futhi usinxabane. So ula ngenxa yokuthi ukhombisa uthando unendaba nawe. Ngicela umlaleleke ukuthi ufisa ukuthini kuwena. Yeah. Ngiyabonga ngicela Unjani? Ngiyaphila sisona. Ngize lana-ke mntama ngoba ngikhathazekile ngawe. Ngikhathazekile nje ngawe kakhulu. Kahle ekhaya sikhathazekile ngawe kakhulu sonke. Ngezinto uyazi nawe ukuthi ekhaya wawu-right. Abazali babekuthemba bathe beshiya babazi ukuthi bashiye wena bathembile. Yeah. Lezi zinto-ke osuzenza-ke manje ntama ziyasiphula thina, ziyasiphula nje. Ziyasiphula thina sifuna lo wamhlengi ubhuti wethu esimaziyo, esimthandayo. Manje impilo yakho ngiyayibona ukuthi isike weni, sekusele ukuthi ubhuti wami mhlampe sizothuba ushiwe noma sizonge okunye futhi, kanti asithandi ukulahlekelwa wena thina. Yeah. Yabo. And uyakhumbula ukuthi ngake ngahlangana nawe ngakhuluma nawe. Ngakutshela ukuthi ngakuchazela ukuthi kumele senze njani indaba zokuthi ubuyele ekhaya, uye ku-rehab uhlanganise. Waba umuntu ozobuya ekhaya awuphindanga wabuya. Uyakhumbula futhi ukuthi sike siye lapha endlini yakho. Uma siya lapha endlini yakho sifica usisi. Uyazi nawe ukuthi uyasivimbela, akafuni isingene. Yeah. Ngoba wathe wena useshaya u5. Manje ngikhathazekile nje mntama, nozame ekhaya ukhathazekile, sonke sikhathazekile nje ekhaya. Yeah. Sikhathazekile nje kakhulu ngawo. Hayi ukuthi ngize la mhlambe ngoba ngifuna ukuthi ukuhlaza noma ubuke abantu abantu osebenza nabo bakhathazekile. Kahle siyafuna ukukusiza, kodwa manje konke manje sekulele kuwena ukuthi wena uyafuna yini ukusizakala. Yeah. Uyakwazi lokho ekhuluma ngakho? Yebo sisi ngiyakwazi. Akakusukeli. Yebo ayangisukeli. Kwenzakalani kanti futhi? Ithini into? Sisi wami khona akusho udadewethu kuyikona. Nami ngangawabhema ama-drugs kanje. Okay. Shuthi nami bengisebenza nje kahle. Nguthisha. Ngelinye ilanga ngahamba nabangani bami. Okay. Sayoyiphuzela nje lapha la kucishwa khona ukona. Uma sifika lapha ejointini, shuthi nami ngabona intombi iyinhle. So ngayishela sathandana nayo. Kwahamba yangifaka kule dakamizwa lesi ngoba nayo ayidla yona lento. Okay. So ngelinye ilanga uma ngabe nje emsebenzini bangibona emsebenzini ukuthi engathi hayi akumina. So ngaxabana-ke no-principal engangisebenza naye. Bagcina bengi-check-ile-ke bathola ukuthi nginama-drugs. Wafika esikoleni u-high? Ngafika nje iphezulu lento impela. Yebo. Ubungasakwazi nje ukuthi uhambe emsebenzini ungabhemanga? Hayi bese ngasakwazi swami bese ngingasekho right ngoba nje ngangumuntu oclean. Kodwa noma clean ebengiyibona bese bungasekho. Okay. Uyafisa kodwa ukubuyela kuleyo mpilo leyo? Le yokuqala yaseqaleni. Yes. Ungabhemi. Swami ngiyafisa inkinga ilesipoke engihlala naso. Kanti why ungasixoshi? Sisi wami ulukhuni mangithi akahambe abuyele kubo akafuni. Ulwa nami and futhi uyangi-overpower ngamandla. Ubuyangishaya. Uyakushaya futhi? Uyangishaya. Lento nje seyingenze nje lento leyo ngawumuntu. Awusathandana naye? Ayi. Enough, right. Uyayazi the protection order? Yeah. Awukwazi ucabanga naye? Sisi wami bengingakaze
ngicabange Okay. ngendlela okwenzeka ngayo. Okay. Kodwa ngiyafisa ukuthi ngiyiyeke lento. Naye mangimtshela usisi lo engihlala naye ukuthi hey asiphume kulento. Ngoba uyabona manje ukuthi impilo isinjani. Ngoba nami sengiyabona ukuthi ayikho right. Ayakafuni. Okay, asikhulumeleni kulo, asikhulumeni phezu kwalokho ukuthi ngiyafuna ukubuyela empilweni yami yasiqaleni, ne? Asifocuseni lapho. And ushilo wathi awusamthandi. And ushilo wathi uyakuhlukumeza, uza kushaya endlini and uyafuna ukuhlukana naye and uyamtshela ukuthi akahambe, akafuni ukuhamba. So asike sincikeni ekuthenini uthe uyafuna ukubuyela kuleya mpilo yakudala. So I think kufanele uhlukaniswe naye okokuqala. Sibone ukuthi senza njani, mhlawumbe uhamba uye rehab ukuze uzokwazi ukuthi uflashwe wonke lokhu kungcodo okusekugazini okungene ngama drugs. Ukuze uzokwazi ukubuyela kuleya mpilo yakho because ngeke ubuyele usanalo yamuntu endlini. So angazi noma ungangivumela yini. Yebo, sisiwami ngiyakuvumela ngoba kahle hle ngifuna ukubuyela empilweni yami endala. Okay. Ngiyadinga usizo ngiphume kule sibonke silapha endlini. Mana-ke la ma-drugs lawa mhlawumbe uwafaka emlonyeni waphafuze or ila wadonswa ngempumulo noma imjovo. Wena sisiwami iloko okudonswa ngepayipi ufake emakhaleni. Okay. Abanye kuthiwa intashi. Kuthiwa intashi. Okay, kulungile. So endlini uthe uyapi? Umshiye enzani endlini? Ngimshiyelele. Umshiyelele ne? Ngimshiyelele. Okay, so ungaba nesibindi sokuthi uphumele obala kuyena umtshele nje ukuthi akahambe awusafuni ukuba naye. Ufuna ukuziphilela wedwa. Hayi sisi wami nje isibindi ngingaba naso. Ungaba nesibindi sokufaka i-protection order? Ungaba naso? Hayi ngingaba naso. Uqinisile? Hayi ngiqinisile sisi. Okay, ukuthi ngike ngafona ngimfonele ngendlela ehlukene. So njengoba njengoba uthi wena umshiyelele, ngicabanga ukuthi mhlambe khona la udlule khona ngoba akekho akalele kumanje. Ukhona la ngimbizile naye ngendlela yakhe eceleni. So ukhona. Njengoba ungithembisa manje ukuthi ungakwazi ukuthi ungahlukana naye. So ngicela ukumlanda ukuze ngizokwazi ukuthi sikhulumisane naye. Ekhona ngizwe naye ukuthi ithini into yakhe, why ekuvalele khoneni ekubeni kunodadewenu abakuthanda basazogana labantu lapho bahambe. And uyacabanga ukuganeni kwabo ufanele ube khona ngoba phela abazali abasekho. Kufanele ube khona kuzokhulunyiswana ngendaba zamalobolo, kufanele ushise impepho, kufanele kumeke ukuthi ngiyayishisa ekhaya. Kufanele ubenzele izinto ube umzali kubona nakuzinto zezizulu. So if uphila ngale ndlela uphila ngayo manje uyacabanga ukuthi mekufika umuntu uthi bona bawuhlupheka kanjani. So ungavumeli ke leyo mpilo. Ngicela ukulanda sikwazi ukukhulumisana naye. Yebo. Cela ukuthi usenzele. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo iBlack Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi Enough is Enough. So ke udadewethu uvumile ukuthi abe nathi and sike sithembe ukuthi ekukhulumaneni kwethu sizozwana. Kodwa ke angazi asike sibuke ukuthi kuzogcina kuphi. Sabona njani? Yebo sabona njani? Ngiyaphila wena? Ngiyaphila. Uma bani? UMabhengu. UMabhengu. Yebo. Oh, okay. Kukuphi emakhaya? eMaritzburg. Kodwa manje uhlala kuphi? Dlamini. Oh, okay. Uyabazi abantu engihleli nabo bobabili? Yebo. Bazela kuphi? Bazela khona eMavini. Okay. Ubhuti engihlala naye. Ngihlengi. Yebo. Niyathandana? Yebo. Okay. Mhlambe nje nihleli kanjani endlini? Ungithi nje fahla kancane kwenzakalani? Mhlambe nibheke emshadweni noma nilungiselela ukuba nabantwana nje ithini impilo yenu? Kwenzakalani? Umshado nengane futhi ngeke ibe khona. Be right before impilo yabo. Ya ulimalile. Bayingelela yini ama-drugs uyena nje ukuthi wafakwe mina ngoba ngilandela la engiyakhona. Okay. Afike enze lento engiyenzayo. Oh, hayi ngoba nakho ukuthi ubebizwe wena. Hayi cha. Ngitheni belandela mina. Oh. Afike enze lento engiyenzayo. Ahlule naye imethi ke lapha esikoleni nabuye ne-stress. Mina ngibe ngigxilela kwintashi yami ayifase naye. Okay, funa ukugxila kule methi yakhe. Because sibakhe befike bezomlanda anginayo inkinga nesibakhe. Ngengangisa kuyena yodwa. Nami ngalimala ngaba nje 2 yena. Kwenzakalani?
uthe mephelelwa umsebenzi agcine sentshontshelwa umphakathi. Okay. Umphakathi ufike kumina endlini engibalekelile yena. Okay. Ubhonye mina yena ngekho. Mangifika ngimbuza ubuye umanzi udakwe nayo yima-drugs. Okay. Oh, it seems like uyazi vele ukuthi sikubizeleni le la, right? Yeah. Because ngiyakuzwa uyachaza and kubuye ngazuthi kade ofisile ukhuluma kuyikona ukuthi ubungenayo Bengazi indlela. ukuthi ngizoyaphi nini kanjani. Usayifuna i-relationship yenu ukuthi iqhubeke ibe khona? Kahlahla ngisayithanda inkinga ubani ozothatha mina nge-script nje. Or usuhlalela ukuthi Ngisiphethe uyena. Hayibo. uyakwazi lokho action thing? Ayi angikwazi. Usebe wamshiya endlini wazi ukuthi khona la uthathe khona izinto ngokungavumelani nabantu endaweni and then bafike bazohlukumeza yena endlini yini? Ayi ngeke mina sisi angikwazi lokho. Mina angingeni emzini yabantu. Uthi akangeni emzini yabantu. Awukaze ufike nezinto endlini. Mase ngena abantu bafike ungekho. Mina into engifike nayo so ngithe. I-microwave wethu engephi nje yayindala. Ngabuya ngazobhonya. Sishiyile wena i-microwave. Endlini bafica mina. Ozisi bakho abatsheli. Mina osekingeni. I-microwave ngayithenga kumuntu owayidayisa. Usuke wabatshela ozisi bakho ukuthi nami ngaphelwa umsebenzi tu wena kwena wena waphelwa umsebenzi. Ayike ngangeke ngisuke ngotshela ukuthi sibami ngendaba zakho. Ofana manje bablame mina. Nawe ngezenzo zakho. Kodwa phela uyazi la ukuthi ngingene la through wena. Nawe. Yabo kule nkinga lesi sothu kahle kahle. Mina kahle hle nje. Uba kahlahla fana datshukela wena yawa uthisha. Mina ke sisona. Ngenzebenzisa yini? Kodwa nami angiphelele umsebenzi tu wena. Ngalimala njengoba ngisky vodka nje tu wena. Mina ke siswami mina ngikhathele ngowena. Nami ngikhathele wena kodwa kusalayo. Ufuna ukwenza njani? Ngifuna ukubuyela empilweni yami, ngifuna ukubuyela Nami ekhaya. ubona ukuthi angifesi mina ukubuyela empilweni yami. Nami ngikhathele wena. Futhi ngingabonga kakhulu uma bengakuthatha. Ngithi uma ngiphuma yona endlini uthini? Uthi angayindawo. Ngithi osisibakho bebekulandile. Basangena endlini mina uthini wena? Uthi cha, ungayi. Hlengi. Dadewethu. Uthini sisi? Ayi dadewethu yabo yokukhuluma usisi lo. Mina ngikwazi. Phela mina sisi wami into engiyifunayo ukuthi nje ngishiye lento ngibuyele empilweni yami sibuyele empilweni endala. Okay ke Mabhengu. Wena ngesikhathi uhlangana nomhlengi, wawungena indawo ohlala kuyona? Ngasho Ngangena indawo. yini kwenza ukuthi Angihlala ekhaya kuDambi. Na owathi angihambile uhlala naye. Okay, Engikade ngisho sengihambile. Okay. Yongilanda ngakho. All right. Kodwa umhlengi angithi uyazi ukuthi unomndeni unekhaya. Yebo. Yini kwenza ukuthi masifikile thina usixoshe njengodadewabo omhlengi. Usixoshela. Usuke ship. Ubese uyakwenza nawe. Sengizothi mina umuntu emzini wakhe phela khona kwami lapha kwakhe gcineni. Phela noma uyakusho wena abafana bami. Abami abaxosha naye. Oh, bayafika nasendlini yenu. Yebo. Kushuthi nina kahle kahle ninomhlengi anifanelene ngoba kushuthi nothunya kunqena Sicabanga. ukucabanga. Sizo nje kahle kahle sothu. Sinenkinga sobabili ngeke ngikufihlele sisho. Uyafuna ukuya ama-drugs? Yebo. Uke wazama inje etshengisayo ukuthi uyafuna ukuya. Bangithengela umuthi lo. Khona umuthi ongaka bangithengela wona ukuthi ngiphuze. Mhlawumbe ngaphuza 2 days. Ashona khona ngiqeda ngifuna khona. Angibone ngazuthi uyafuna ukuyeka. Ngiyafuna So, ukuyeka. okay, asenzeni izinto zibe lula. Uyafuna ukusoyedwa umhlengi, right? Why ungathuthi impahla zakho uhambeke? Umhlengi ngiyazi akubabi ngoba ushilo naye wathi ufuna ukuthi ahlukaniswe nawe. Yebo mhlengi njengoba bethi umshengi lena. Bafikile sisi bami kade hamba bayiqoqe zonke impahla zami kuyimanje Kushuthi awusekho. Oh, awusekho endlini manje. So masisuka la awubuyele endlini yamhlengi. ngi-right ngawo. Hayi kwangcono bhuti wami. Uzula ngisho? So akukho la uzosuza umlanda khona ngelinye ilanga. Hey ngiyabonga. Ayikho nje futhi into yophinde. Ngiyabonga uma ukuthi usehambile endlini. Danko. Ngiyathemba nami ukuthi ngizobuyela empilweni yami endala. Usuke umshayelani kumhlengi. Isandla siphamisela mase kuthekile. Usuke enzani? Sengibuza wena. Oh uyavuma usho ukuthi uyamshaya.
ayibo ngeke kusokuyi self defense nayo usuke ngibisa Mhlenge. Dadewethu. esehayi umuntu Unesandla. yini yonke ozoyisho Dadewethu mina angikazi umuntu ozokulisa kuvaleke ngisho Mhlenge mina ungangikhiyele ngisho Uyasha kodwa Mhlenge. Uyasha. dadewethu. Awuhambanga phela unje wena ekhaya. ngipheke ukudla kuze kubole Ingane yamabuka ibuka injani? Ibuka injani? Awusodle unonembesa nje vele umntana nje. kubuhlungu kosisi bakhe kodwa bayazi nami impilo engiyiphila naye Wamthole nje? ngimthola nje yena bangithola nje Mhlenge Yazi dadewethu usisi lo emalini engiyitholayo. Manginemali uvela athi nje sihambe sothenga lento lentashe yakhona. Mase uyavuma. Ngisuke Uzomshaya. ngizokwenza njalo ngoba phela uyashaya usisi lo. kodwa Uyangishaya. ngibambekani Ukudla mangifuna ukudla uthi angizenzele mina ukudla. Yabo nje kunzima nje empilweni yami. So nje ngiyadinga usizo lokuthi sengiphekile right angithi Sengiright. mangithi umuntu akayiphake ngiyeke uzonginokhela ngabothu kwakho uzongitshela ukuthi angivuke mina ngikuphakele sengiphekile ngithi zenzele Kodwa umhlengi sengizolisela lokho kodwa umhlengi ngokumazi kwami umhlengi unomoya ophansi wena ngokubuka manje nje uyiqhalaqhala ulike ngiyabothi uyameqa khona la umeqa khona hayi ngiyameqa umhlengi. vele kodwa ngeke azangixhaphaze phela Yabo futhi nginceseke ingane yasekhaya iyathula wena phezulu bangigcine ethulu baphezulu Umfundisekile phela. ngifundisa uba uwe umhlengi bengayenzi nje lento silayikhale nomona weqala mhlengi wawuyaphi kodwa wawuyokwenzani nalabangani bakho Angani wena nje nowathi lento lena ngiyibheme iright. Nami ngabona iright ngoba ngangithanda wena. ngiyidakela uzongitshela Ngoba phela zemesi zasesikoleni wakumele ngithini Phela wena ngangithanda. wabona ukuthi imbhemisi ngoba ukhuluma ngey'foni yabo nje ngiyabhema ngifuna isicisi Phela ayithatha nayo wayifaka ngathi Wangamkhuzi. ngimkhuzele ngoba wena phela ngithi usuyayibona ukuthi wena ikise weni wathi hhayi wazosihambisa ukuthi useweni webheke. isisixakile Webheke ukhumbule phela ukuthi mina webhebe futhi wena ngakuthola uright. Uyabona uzamthanda Mhlenge. Ngakuthola uright wena. Uyabona kodwa ukuthi uzamthanda. mhlengi Dadewethu angizayibona le nto yena uthando lakhe ngibengisamthanda. Okay. Kuphela izinto azenzayo ebengingahambisani nazo. wena zenzayo ngiyahambisana nazo Yabona dadewethu usisi lo ngamthola esa-right. Eyibhema lento yakhe. Ngabona-ke nami ukuthi ngoba nangu uright shuthi ayinankinga. Ngangena-ke kuyona. So ngoba sombona-ke senje nidlane endlini njengoba dadewethu ngitshela ukuthi nje mengaba nemali uthi asihambe siyothenga lento yashona. uma siphelile-ke imali yensipho Mina insipho angisenayo into yokugcoba ngisenayo endlini. Ngiyakubona ukuthi hhayi ukugcoba cha. Mangithi wena uyahambe ngikhuluma uyobhonya imali nabangani bakho mangithi ngikhuluma naye shoda vela imali ngihafe yensipho kanje. mina ngithatha imali yamaklayenti ngithenge ngayo insipho yokugeza ungabi nangisho insipho yokuthi ugeza wena lo kanti niyahlukanisa izinto endlini asihlukanisi wenzani manje nango ehlukanisayo yena mebhox yakhe nabangani bakhe akhona Kodwa That's fine, egameni lokuthi usuqoqile endlini ngiyabonga kakhulu. So if udinga usizo because ngikuzwile ushilo ukuthi bakunikeza umuthi omkhulu awuphuza kabili awuqedanga. Kodwa if wawufuna ukuya kwamampela ngabe wawuqeda umuthi ngabe wabuyela esimeni ngabe uright manje. Ngabe sawacabanga nje indaba yokulokhu ubuyele emuva ulokhu ubhema nani. So if uyalidinga usizo nawe singakusiza esadini lakho kodwa ngeke size sikuhlanganise nomhlengi. Sizokusizela khona angazi ukuthi uzohamba kanjani ngale ndlela sokusiza ngayo angazi noma uzobuhlala ekhaya noma but bengathanda ukuthi uhlale ekhaya okungcono bungathathwa kodwa la uzobekwa khona angeke uzuhlangane nomhlengi because kufanele libe right ngokuthi kodwa ngokuhlukana. So Mhlengi ngiyabonga kakhulu ukuthi ufikile wahlonipha masilalela ukuthi sithini. Ngiyabonga ngibonile ukuthi indlela okhuluma ngayo uvezile ukuthi uphukile enhlizweni kunezinto eziningi ongekho right ngazo engaboni futhi ukuthi uzophola manje but ungakujahi futhi nokuphola. Enye into futhi engiyizwile ngazuthi isilonda kuwena ukuthi umhlengi akuthola ngunje manje usunje kodwa ungancabela ngisho nanokuhlala kuyena ngesimanga sokuthi uvele uzothatha ubani
ungazitsheli leyo nto sengaqhamuka manje kube khona umuntu ongasangana ngawo so ungazibukeli phansi ungakhombisi ungazithandi zithande uzoba right and masuyekile uphumele ama-drugsini I'm sure umzimba wakho uzoshintsha usazophuphuzela uboya uzoba muhle but okwamanje focus ekuthenini uyeka ama-drugs so Mhlengi esedini lakho ngiyakucela kube ukuthi uhlala wedwa endlini uyazama ukulapheka if uyabona uyahluleka nawe singakutholela usizo asinayo inkinga futhi ayikho imali ozoyikhipha sizothola usizo uhambe kwi-rehab okungcono-ke ukuze uzokwazi ukuthi unakekele udadewenu because ubonisa mayibhalele kwishow ubonisa uthando usakuthanda kakhulu so nawe kufanele ubuyele empilweni yakho ube right sisi wami ngiyakucela-ke ungabe sumdedela kuMhlengike mase eqalile nje uhambo lwakhe le journey yakhe efanele ayihambe ukuze abuyele kuleya mpilo le hlezi unayo nozama ngimzwile ukuthi akekho right ekhaya banini nesineke samfweni ningamdubi ningamlahli wakona nje ukuthi uzile akhombisa uthando olukhulu ngiyabonga mbuke lapha ekhaya siphetha ngokuthi-ke fanele ngikhulumisane nabaphathi bami fanele bathola usizo bobabili kodwa ngokuhlukana hhayi endaweni eyodwa kodwa mina ngiyathemba ukuthi bazoba right ekuhambeni isikhathi ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe ulike ushare ngiyanithanda kakhulu uma uthi khona ilunga lomndeni nawo olubona ukuthi ayilikho right sukuma because ibheke wena le uma ukwazi ukuyicabanga ukuthi hayi nginomfowethu kanje mhlawumbe uhlala emgaqweni akekho right uyabhema uhlele emgaqweni uyagodola nani kwenzakalani uyambonza akekho right msukumele ungamshiyi kanjalo ungamdubi ngiyazi seningi nazama kaningi so umuntu uyamzama uyambuyisa uze ekhaya uyagezeka abe right aphuphuzela uboya kodwa qa phansi futhi abuya elokhu ebuyela khona noma kuthi ubuyele kangaka ungamdubi hamba uphinde umzambi futhi because isenzo esikhulu kabi lesi esibonisa uthando emndenini so ngiyacela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ulike ushare ngiyanithanda kakhulu bye. It's the Black Life TV.